Kronike zokuqala Yes. chapter 12 verse 32. Yes. Kubantwana bakwa-Isakhari Yes. nabazi ukuqonda izikhathi ukuba bazi okufanele ukwenziwa ku-Israyeli. Izinhlobo zabo zazingamakhulu amabili. Bonke abafowabo babelalela izwi labo. Yes. Abanjani? Babelalela izwi labo. Okay, let's listen to the calendar. First Chronicle chapter 12 verse 32. Yes. Iqala kanje. Issachar, Issachar. 200 leaders Yes. together with men under their command. Yes. These leaders knew what Israel should do These leaders knew what Israel should do. and the best time to do it. And this is very important. Ma uNkulunkulu ebiza isikhathi soguquko kithina. Ubiza ukuthi sonke sibe nayo i-understanding noma nokuqonda okuphelele ukuthi lesi sikhathi what is expected of us. You know? These guys, they knew